Sanibonani. Hayi, namhlanje usuku olukhulu lapho sibheke khona eParadise ebuhleni bamaNazaretha, lapho obaba bethu bazobe besilindile emasangweni siyongena ngilethe umshumayeli eParadise likaThixo. njengoba nizophendula phambi kaNkulunkulu ngomhla omkhulu owahlulwa lapho izifihlakalo zenhliziyo zenu ziyaveza obala. Ithi ke le ndaba ebhalelwa ngiyaneluleka nina nobabili, uma ekhona onesazelo sokuthi nina nobabili anifanele ukuhlanganisa ngalo mshado akasisho singakanibeki phambi kaNkulunkulu, ngokuba umshado okhononisayo kubantu ababili uNkulunkulu akawemukeli ngegama lenkosi. Amen. Madondo nomthetho ozana angiyomthatha womfazi wami engenzanga ukuba nenye indoda ube wakithi ngizali njani namhlanje akuyingane indoda isekhona Sina dinethemba ngeqiniso lami anginazathe sibi ngale ntombi ngishada nayo ngothando olungakhona ndibuka nje isimali bathanda laba ngikizali mani ngenamonani. Ngeqiniso lami makoti mbheke phela awungabheki umfundisi. Ngeqiniso lami anginazathe sibi ngalo myeni wami engishada naye ngothando olungakhona ndiyo awubuka nibathanda laba abantu
uyangena uyamthanda na sebenzeze na lithi zenkosi okade beshada emhlanje we yona vezulu Nkosi babusise Ndinadendana imishado yenu ngesotozayo emakhaya 7 days sekwenso abafundi bazomshado bazoza kumadondo nomvubu bakobafela amen neyithize enkosi bonke kade beshada umshado oyingcwele inkosi babusise umuntu nomkwakhe ubabili omunye abanye